icala lami elikhulu elokuthi ngizwana noKhuzani. Kunabaculi abakholwa ukuthi uKhuzani angimele kube khona umuntu azozwana naye, because mawuzwana noKhuzani babona ukuthi uKhuzani uyenzelelwa, babona ukuthi uKhuzani sizingcelebane zakhe kumbe uyingcelebane kuthina, kodwa uKhuzani uyenzelelwa. Ngakho uKhuzani angimele abe nabangani, uKhuzani angimele abe nabantu azwana nabo. Ngisho ngabe kuthiwa baphila kangakanani, kumina kuyicala ngisho ukushutha naye. Uma ngishuthe naye inhlambe engizoyithola, ngoba akumele kube khona uKhuzani umuntu ozoma eduzane kwakhe noma engamenzela iqiniso elingakanani. uKhuzani fanele azondwe yithi njengoba uKhuzani kunabaculi abamzondayo, kumele kudlule baculini kuze kuzofika kuthina esingaculi simzonde sonke. Kuyicala ukuzwana noKhuzani. Ngiyafisa abantu bakwazi lokho namhlanje ukuthi uKhuzani kuyicala ukuzwana naye kubantu abathize. Manje ke bayayifaka incindezi ukuthi singazwani naye. Inkinga bafowethu akusithina sonke sizingane zabathakathi, akusithina sonke sithakathayo. Mina ngikwazi ukuzonda umuntu engenze lutho, ngisho ngenza utho. Mina nginabantu abangangifuni kodwa ngibazondi, futhi ngiyangibatshele ngoba bayazazi ukuthi khona ningangifuni kanje kodwa nginizondi. Ukuzonda umuntu akukho kumina. Lokhuzani okuthiwa uyenzelelwa, uKhuzani nina abathandi bomculo niyazi ukuthi ayikho into angayenzela uMaskandi, ayikho futhi into angayi-achievile. Ayikho uKhuzani into angayi-achievile emculweni. Ayikho uKhuzani into engathi ushoda ngayo. Ibanga selihambile ngomculo uKhuzani. Ngisho abaculi bamanye amagenre bayakhuluma naye, nathi bayasitshela uKhuzani wenze into. Lento yashiwa indidane ukuthi uKhuzani ikhipha iminyaka emibili yathi uzobe sefana nendidane ngqo. Nangempela yenzakalile. Nethu ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma lokho. Manje ke izitha zakhe la emculweni ziyayibona ukuthi indlela ukumwisa ukuthi ke kuthuka abantu abasondelene naye, ukuthi ke kuze abe yedwa abe yinhla. Inhloso ukuthi uKhuzani kusho ukuthi kwiface kwimpucuzeka ngabibikho. Mina ngifuna ukuthi uma ngabe abacula uKhuzani bemzonda ngalendlela yokuthi abathanda bekhona kuma festival uyi-threat, abezingane bakucele lokho uthi cha bafowethu sinenkinga la, uKhuzani uyinkinga, usifakele ingcindezi, sicela ukuthi angabibikho sibe sodwa. Abakucele lokho. Nakuma awards abakucela ukuthi uKhuzani siyacela ungangenela ama awards, because ngiyabuka la Facebook, ngibuka inhlambe ezikhulunywayo, ngiyabuka nabacula abathize, ngithi mina hawu uKhuzani wazondwa. Kuzothiwa singakhulumi ngoba singabahleli bomcimbi, kwasha kwacima kanyana singayikhulumi lonto, bazosaba ukuthi bazozondwa, kuzothiwa bathatha iside nani. Vele mina ngiyazondwa, akukho kusha okungenziwa. Inhlambe sengithukiwe kuyona. Leli iqiniso kumele ngilikhulume. Uma ngabe ukuthi iqiniso elihambisanayo emhlabeni akunankinga, kodwa ngilikhulumile. Le video izoseveka, iyohlezi ikhona, ibonakala, iyozibona ngisho na izingane zakhe, na izingane ezongena emculweni ukuthi kuyicala ukuzwana noKhuzani. Kuthiwa xebuka wena eduzane lo mfana, ngoba mawuzwana lo mfana uzongayithola isupport kubantu. Suka musukuzwana nalo mfana kuze into yakhe ibe right, qhela kulo mfana. Angithakathi mina, angikwazi ukwenza lokho. Njoba ngisho ukuthi ngisho izitha zami mina kangizondi ziyakwazi. Ingakho umuntu engizonda kodwa uyafika kumina etshela abantu yangizonda ethi mcineka ngicela ungisize, ngicela ungenzele i-wallet. Uma nginayo imali ngiyenze. Ngazi uyangizonda. I-character yami ke namleyo. So ngalondlela ngithe ngisondele bafethi kunina ngizokhuluma, ngoba kunezinto uma ngabe ingakhulunywa ekugcineni abantu abayikhuluma ngoba sekufa abantu. Khona abantu abayodela ngokuthi kuphuma isidumbu afa umuntu bese bayabuya bethi hayi besidlala thina besimdlalisa lo mfana kwasha kwacima kanjani. Uma ngabe kudlaliswa phela kuthuwena kuphela, ngithukelani mina? Utshathu uthukelani? Utshathu ukukhombisa ithi akasiyena umuntu wezimpi.
uTshatha kade ehambile komunye emcimbini omnye umculo eyomsupporta endabeni yebhola ukukhombisa akekho impini uTshatha umsakazi kodwa uyathukwa naye